as long as usavuka ekuseni uphila usemjahweni. So gijima ke njengomuntu owaziyo ukuthi usemncintiswaneni. Kanti kugijima iCongress namhlanje. Intamba bayishayi eMarenhill noma eKempton. Basuke barespect beza. If uhluleke eKempton ayibali indaba. If baphelela eSahara. If baphelela eSahara noma ngathi ufika ngakuqala kodwa umufiki. Ningilalela ngithi noma ngathi ufika ngakuqala kodwa umunjani umufiki. Now kuyenzeka ke ukhohle ukuthi usemjahweni ulibala amanzi endleleni. No, kunabantu aba-entertainayo la. Kunabantu abashaya izandla lapha menigijima. Kunabantu abanikana amanzi lapha. Kuyenzeka ukuthi ufike uvela uthi ngisehambile. Ufike uxoxa. Ukhohle bayakushiya abantu. Ukhohle ukuthi hayibo. Labantu abala kufanele angifanele ngibabheke nokubabheka kufanele ngibahluthe ngihambe. Hayi. Ngoba kunezinto kufanele manje uyihluthe uhambe ungasabheka nasemuva. Ngithi imsebenzi ihlutheni nihamba chili Uyabizwa mthini? Ama blessing wadleni ngigijima. Musana ukudla ama blessing nabe. Ni halfway. Wadleni ama blessing bazalwane awukuthi asingawadla siwadleni kodwa siyawahlwitha. Kwasi isikhathi ungabongi lokubonga. Lama blessing awukuthi carry on. Carry on. Labantu abasifika nalama blessing asibazi kwesinye isikhathi. Bafika babe kanje namanzi uhlwitha uhamba. Hey. Lama blessing awuqhubeka endleleni. Ukuthi uthola amandla okuqhubeka. Ngathi uNkulunkulu wena unjani? Noma ngibhekele ekhaya kodwa khona izinto osalokhu unginika zona la.